akekho munye ke siqinisile ofana nawe asdeclare akekho munye ke bacabanga ukhona ofana nawe. Let's say once more akekho munye sozabikho ofana noJehova abasimemezela eThekwini akekho munye sozabikho ofana nawe singashona awazwalunga nkulunkulu ofana nawe awasimemeza ukuthi singashona ezulwini emhlabeni nangaphansi komhlaba ofana nawe awasisho gcina sithi singashona uma sisuka kutshani ofana nawe. Come on, let's give him glory and praise. No one like him. No one like him. No one like him. No one like Jesus. Hallelujah. No one like Jesus. No one like our Lord Jesus. Hallelujah. For the last time, sing a shona. Alimshayeli uJesu izandla ebandla ezandumiso. Don't forget, as a praise, as a
worship. He is the King of glory. What a wonderful God we serve. Church, amen. Oh, I feel the atmosphere is full of worship. Oh God. The angels bow before him to worship and adore him. What a mighty God we serve. We serve a wonderful God. Somebody say amen. Umuntu akathatha ithuba siqale ngokuhlonipha umoya ingcwele ngoba bonakala ngathi sisayo sebenza futhi siyathanda ukubulisa hloniphe his wonderful presence. Church, we feel his presence. We know that Holy Spirit is here. We feel, we see. Angisazi ongeke ngaphe kwalokho ukuthi kuphi. But it's ne assurance ukuthi umoya ingcwele ungathi. Obani abantu abanesiqiniseko ukuthi ukhona. And uNkulunkulu bathandekayo osilekelelayo, more especially njengebandla eliseodongweni lekhathi ngokweyiprofeto, according to prophecies sisodongweni lwekhathi. Mangithi udonga ngisho ukuthi sisekugcineni kwazo ikhathi zokugcina, because ama last days aqala ukintroducewa kwi early church when Peter esukuma ethi abadakwanga laba kodwa yilokho kwakusho uJoel ethi ngase insukwini zokugcina. So that was Jesu mhla ifika wayizomemezela ama end times. So look, uthi sino 2000 plus years kwaqala ikhathi zokugcina. Manje thina sesekugcineni kwazo ikhathi zokugcina. Paul nabo yes right, Paul nabo Peter bebese gateini lama end times, kwi entrance gate, thina seku exit gate lama end times. So we siliwayini lokugcina, we need to stand up and senze sure ukuthi we push as much as we can. But umoya ingcwele uyasilekelela, uyasisiza abathandekayo. Assignment esinikezwe yona is too much. Ubingathwala umuntu ngenature nangemvelo yakhe. We need the help of the Holy Spirit, empowerment kamoya ingcwele. Ibandla lilekelele. I-reality ithi, oh God, abantu bakaJesu ngathi bangibona ngisazonibingelela kodwa. I-reality ithi bathandekayo, uhambo noJesu lulodwa luyimpi. Immediately uphakamisa isandla uvuma ukuthi uJesu uyinkosi, in the spirit wawumemezela impi. Yeah, amen. And unfortunately ubuyimemezela impi usume esayidini lokunqoba, ngoba eqaleni impi kade kubambile ungakakholwa. So bengitshela abazalwane earlier ukuthi iBhayibheli ligcwele impi from Genesis to Revelation. Lize livale ngayo impi. It's war everywhere. So iziyobambeka impini yase Armageddon gcineni le lokho yaqalwa kuphi lapha ensimini yase Eden. So impi kade yaqala nje. Adam no Eva besawuthu kwaliwa. Ayisithi asingena ensimini sithelo this that tarara. Abathi baqala ifamily ingane zabulalana. It was war everywhere. So one must be ready to mawuse evangelini, you must soldier on. Lithi iBhayibheli siyizimvu angithi. Yeah, uJesu umalusi uthi mina ngomalusi omuhle, izonke izimvu ezarara. Usibiza ngezimvu kodwa iqiniso efanele singaliphiki futhi libe iBhayibheli lona futhi lisibize ngombutho. Sibize ngamasosha. So see all in one.
So we need to la kusuka kufuneka khona sibe ngamasosha khona fanele sithi soldier on. La kufuneka khona ukuba yimvu sibe izimvu. But umoya ingcwele yesilekelele. Siyamthanda umoya ingcwele bazalwane. Uamen wenu suspicious nemthanda ukuthi umoya ingcwele yena. Somebody say amen. Sibingelele kakhulu bathandekayo. Ngicela uexcuse umama umpostoli umbuyazi ilodi iningi kakhulu. So bekhona fanele asale ephunda akwenze nabazalwane ngaliya because sine outreach. So thank you for your prayers and everything. We know that Senati simeli kingdom lapha not page esod. Manje mabesindiswa bangena embusweni. Mase ba workshop esontweni. Isonto iworkshop nje la kusuke prepare khona umuntu but in reality umuntu mayisindiswa ufika kuJesu uJesu introduce ku kingdom. Then after ke mase singena kuma workshop ahlukahlukene si prepare le journey. Malibonge liphinde dunyise igama lenkosi. Uamen wena ngazi ukuthi wenze kanjani khona nonke kodwa. So siyambonga uNkulunkulu sibingelele kumama apostoli umbuyazi and leadership yonke abafundisi molweni sibingelele ubaba nomama isifundisi sonke esingaveli obala sigcine sibe khona kodwa singabonakali siyahlonipha sibingelela abangcwele abalapha phezulu siyam this side and that side. Thank you so very much. Siyabonga abazalwane for a sacrifice. Besizama avoid ukuthi abazana bangabi phandle. But I think the view banayo kahle. If you are not comfortable there, please suffocate. Welowehle ukubona uyokuba kuphi la ungase kube ngcono khona. Ngiyayazi lento ukuthi ube sendaweni obona ade yabona mina ngathi nje inkonza ngizwa kahle. Mina ke ngile inhlobo eyishintshayo indawo. Mangibona ukuthi angikho right baqatha uyambonisa ngimla phambi komshumayeli uzongishumayeza ngela. Ngatshela abanye sasise stadium lapho akushumayela ubaba uBishop. So sihlaliswe lapha na ke njengecubuthwana. Wathi eqala nje ethi ngiyabingelela ngathi ngavela ngabugumula nje ubucubuthwana lubhonqa ngabela lapha ngathi mina ngisocubuthwana manje. Ngifuna ukusondela eduze kwale ya message. Wathi mayithi into ngathi nisale kahle engceki zenkosi. Ngase ngela eduze. Sengela eduze kwe stage ngithi mina hayi mfana ngimshumayele la ngimothe eduze. Somebody say amen. So you do whatsoever that is comfortable to you. Ngicela sibukeni izwi lenkosi bathandekayo without any much use of time. Yeah. Mangizama ukukhipha siyahlakazeka istage. Mangizama ukuma phezulu kwawo uyahamba. Anengichuza ukukodwa ke. Ngicela sifundeni izwi lenkosi bathandekayo incwadi ka Izenzo chapter number 1 we shall read from verses number just only verse number 8. So phinda sifundeni incwadi ka Luke chapter 4. Then khona ke sizofundani amavesana nje ambalwa lapha. So bese sifunda nencwadi ka Mark chapter number 16. Ku Mark chapter number 16 so qala lapha ku verses number 17 sigcine ku verses number 20. But ke asiqaleni umthetho oqala lapha. Ngicela sifundeni Izenzo chapter number 1. Verse 8. Kodwa nizokwamukeliswa amandla umoya ongcwele esefikile phezukwenu nibe ngofakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke naseSamaria kuze kube sekugcineni komhlaba. Somebody say amen. And somebody say Jesus. Angiphindela ke ndodakazi si. Kodwa nizokwamukelisa amandla umoya ongcwele esefikile phezukwenu nibe ngofakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke
naseSamaria kuze kube sekugcineni komhlaba. Amen. Lithi iBhayibheli nizokwamukeliswa ini bathandekayo amandla. Yeah, meselithi ke uma umoya engcwele esekhona phezukwenu nizokwamukeliswa amandla. Ngicela ungifundela uverses number Luke chapter number 4 verses number 14. uJesu wabuyela eGalile ngamandla kaMoya. Udumo lwakhe lwanda kulo lonke izwe langakhona. Somebody say amen. Last funda khona sibona igama elithi power liningi. Okokuqala bathandekayo sibona uJesu yena uqobo lwakhe. Or before that one, okay, sibona uJesu la esifunda khona manje. Then the Bible, then Jesus returned in power of the Holy Spirit to Galilee. Message the Bible, and news of him went out through all the surrounding region. But the key word there is that then Jesus returned in power of the Holy Spirit. Mhlambe into ofane sithandazele kakhulu bazalwane uNkulunkulu asilekelele kuyona noNkulunkulu umoya engcwele asemsebenzini wakhe. Senzile isubject ngomoya engcwele sakhuluma uthungubani, sakhuluma ngezithelo zikamoya, ngeziphiwo zikamoya. Maybe uze ngenza ubuqiniso bokufundisa. Hey, angeke kufike la khona okhulume khona ngomoya engcwele uthi khona usuqedile. Eish, akulula. Ukube bese ukhakhayi belithe uqina bengizothi ngisho ngathatha iminyaka u10 ukhuluma into entsha ngomoya engcwele still uzobe ungakaqedi. Ngisho every day. He's so deep. Because the more ufika somewhere kusuke kusashoda okunye okuningi ongakafinyeleli khona. That's why uPaul mayekhuluma athi lo o2 years akakazi njengoba kufanele azi. Uzathi kwenye indawo sazi ingcenye athi siprofeta futhi ingcenye. Kusho ukuthi in knowledge akekho umuntu owakwafinyelela khona sengimqedile umoya engcwele azaxhawule nomoya engcwele hayi mfana omdala uhambe nami wonke. It's impossible. But sithatha lo portion elungela ukuthi icontain labo abantu asuke esikhuluma nabo futhi ekulungiselelo uyena umoya engcwele ukuthi bayimukele ukuze bakholwe basizakale kwijeni. So sikhulumile kakhulu ngomoya engcwele bazalwane. Ma uthi uyanginotice at this time izinto umoya engcwele ayikhuluma manje sikhuluma kule part le esibiza ngokuthi amandla kamoya engcwele. Sikhulume ngaye as a person ukuthi ubani nanti ubani already uthi ngamamukela umoya engcwele nokuthi ke iziphi yini umsebenzi kamoya engcwele asiveza semsigama lama functions of the Holy Spirit kumzalwane. Sikhuluma nangezithelo zikamoya engcwele, fruits of the Holy Ghost. Sakhuluma nange ngama gifts kamoya engcwele, izipho zikamoya engcwele. But there is another part kamoya engcwele uJesu introduceile waveza egqamisa ile ngcenye ekuthiwa amandla kamoya engcwele. There's no church in this house. There's no church in this house. uJesu introduceile umoya engcwele as a person kubafundi bakhe. Athi hlalana emzini ningaphuma eJerusalem nilindise ithembise embiza ngepromise. Nilindise ithembise nasizwa ngami sivela kuBaba. So waphinde futhi wakhuluma ngayo umoya engcwele, wayikhuluma ngayo as a person. Athi manje ngiyahamba ngiyakuBaba kodwa ngiyanibona iko right manizwe ukuthi ngizohamba.
wayesethi ke uma ngingahambi mina ngeke afike omunye umduduzi, another comforter, angithi bazalwane, embiza ngecomforter. So wayikhuluma ngaye la as a person engakangeni ekuthenini iziphi izinto ayiphethe engakakhulumi ngamandla akhe, esakhuluma ngaye as a person. Then in the very same chapter usephinda ke manje usekhuluma ngaye, ekhuluma ngamandla ke manje akhe umoya ngcwele azofika naye. Hence iBhayibheli bathandekayo lithi ngicela ungiphindisele lapha ku Acts. Siyabuya la. But you shall receive power. But listen, you shall receive power. Abanye ke abafunde kakhulu bafaka dunamis and stuff, but ngicela ukusenzisa upower. But you shall receive power. Message the Bible, when the Holy Spirit has come upon you. Umethula umoya ngcwele njenge source of power this time. Umethulile as a person, as a comforter. Emethula njengoNkulunkulu. Uthi mangihamba mina ningacabathi nizosala nodwa. Still kukhona uNkulunkulu ozobe khona, of which is ngiyabuya kini in a form of a spirit. Ngikhona nibazalwane. But this time useveza the part yamandla. Uthi ke mlindeni umoya ngcwele ke manje. Uma sefikile obaqala number 1, uqale kwathiwa lesama. Uqale wakhuluma ngaye umoya ngcwele ebaluleka ukuthi bamlinde bamamukela mayifika. La ke manje usekhuluma ngemisebenzi nezinto ezo ama benefits, thank you. Usekhuluma ngama benefits okufika kamoya ngcwele empilweni yakho. Benefit number 1 uthi power. Ngathi ngizohamba ngenyawo mhlawumbe ngizongilandela ngemoto. Ngikhona nibathanda kabi because I feel this thing. Ngibona thi imoto izongilimita because I feel too much of power here. Listen church. Then usathi ke ama benefits okuhlala bamlinde umoya ngcwele. Uthi guys, kholendamo. Uthi lento ungakhohlwa kuma early chapters ubeka kade eqeda ukuba commissioner. Athi nginithume ezweni lonke hambani niyezweni lonke njengoba babengithumile nami ngiyanithuma this that. Ukhomba ukuthi iassignment neministry yabo izofanele iye ezweni. But uma eqeda ukusho njalo ekade baqeda ubathuma umhlaba wonke usethi madoda ke bambani lethu hambani nilinde eJerusalem nilinde umoya ngcwele eqala lingaphumi engekho. Akakakhulumi ngamandla akhe, ukhuluma ngaye. Uthi mlindeni umoya ngcwele ngoba anizukwenza lutho khona. Njoba kade ningenzi lutho ngingekho, anizukwazi ukwenza lutho naye engekho. It means you need him. You need him. Into enkulu la uJesu ayenzayo uvula kubazalwane, uvula iappetite yokufuna yena umoya ngcwele. Ndikholwa limdinga. Singakasho ukuthi imdingelani, lidinga yena as a person. Of which bazalwane bami lento kuthiwa ufuna ukukhanda, lento kuthiwa i-personal relationship with him. Hayi nayinto zakhe naye. Oh God, help me today. Help me today. It means church, before sifuna izinto ayiphethe kufanele sikhanda ubudlelwane naye. Ngoba kuba lula ukuthi uthole izinto zomuntu mawunobudlelwane naye. Kuyistruggle ukuthola into zomuntu ongenabo ubudlelwane. Kufanele ku-apply uyichaza, kufanele kuncenga, kodwa makukhona ubudlelwane unokha kanye vule. One of the brothers in the Lord, one of my brothers in the Lord, among my brothers in the Lord, angisho ukuthi umuntu esijwayele naye, ngisho umzalwane njengami. Siyahlangana naye. Sethe impostoli ngihlale ngikufonela bafu.
ngicela ukuxolisa nakubo bonke abadlule esimene esifana nesi. Mhlawumbe kufonela baba and akutholi. I-right number oyifonela. Sengithi mina ayongicheckela uthi wathola iphi na. Sengiyabona hawu eyami ngempela. Yaza kubhedile ngisho 1. Ngithi mhlobo I'm sorry. Ngaxolisa njengoba ngixolisa nakuwena makwenza ukuthi kwawenza. Ngixoliseke. Sengithi kuyena yaza senza kanjani bhuti? Ukuze kuzoba lula because le number le it's my public number. Inumber yami engishare ne-South Africa ne-Africa nabo bonke abantu. So i-Facebook shothi ke inumber yami public. Wonke umuntu ngithola la. Sengithi kuyena ke naye into ebalulekile. Ngicela angishintshanga inumber. Angimnikanga i-personal number cha. Ngathi ngicela ungenzela nje. Ngicela ungisavele inumber yakho la. Musu uyibhala ngegama lakho. Ngoba uma ngibona inamba igama lingekho angisho ukuthi ngiyam-andamane ngamazi kodwa mase kukhona igama ngivele ngithi umhlobo wami kade ngifona ngivele ngibuka ikholi ngithi hawu kade ngifonela ubani ngifonela umfundisi ubani ngamisa ikholi yakhe quickly fona hey man of God sorry ngiyabona ukuthi uke wangifonela yini angenza ngibuyele eyinambeni zonke ezingifonelayo uma ngibonane kune relationship kuthi angimemezela ekhaya ukuthi uma ukhanda ubudlelwane noma oyingcwele uzongqonqoza athi ngazi ukuthi ubani lo khulumayo ubani lo nokha build a relationship before ufuna amandla akhe ufuna ubudlelwane bakhe kulula ukuthola into zomuntu umuntu obudlelwane naye ayike into engangxaki uqhamuka umuntu asezofuna izinto eziserious zomuntu kodwa bengazani. Now ke usethi ke but you shall receive power when the Holy Spirit uyabona nti kuyahlukana amandla lapha naye anike esontweni yasi ngiyabona kuyehlukana amandla naye lapha. You shall receive power. Kusho ukuthi ke amandla into ephethwe ubani when the Holy Spirit, only when the Holy Spirit has come. Mase thuwa ke ama result iqhamo you shall receive power. Kusho ukuthi umoya ingcwele amandla into afika nayo into ayiphethe. Yazi kubelela isonto likahle bengizobuza yini ephethe umoya ingcwele? Oh kanti likhona yini ephethe umoya ingcwele? Enye ama signs bazalwane out of so many things eyivela kumzalwane uma umoya ingcwele esefikile empilweni yakhe amandla aluphawu lokuthi umoya ingcwele ufikile. You shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Futhi umoya ingcwele mayifika ingakho ngiqale ngaye bese ngiqala ngiqhubeka nezinto afika nazo. Amandla ayisign ingakho wakhulisile uJesu ngokwalesi scripture. Enye izinto ayikhulisile ngokubaluleka. Athi umoya ingcwele mayifika kumzalwane ufika nazo. Futhi umoya ingcwele mayifika empilweni yakho ufika ephethe amandla. And that's something that is touching me ngaloya power. Lawa amandla okhunywa ngawo laphana akuwona ngoba uma efika nomoya ingcwele ngazilela isonto likuphi. Uma efika nomoya ingcwele lamandla shothi akwi level yobunkulunkulu. Ngizama njalo ukuqoqa wena ukuthi why ufanele ukholwe yilezi zinto zikaNkulunkulu. Bafethu
Uma kuthiwa amandla kamoya ongcwele, ngicela ibandla lingalahlekelwa. Achazelwani specific ukuthi akabani. Kushisiswa ukuthi akhona namanye amandla obungesiyo akamoya ongcwele. Enye yezizathu ke la kwenzela ukuhlukaniswa amandla emandleni. Okwesibili okubalulekile la kuzama ukuvezwa isisindo salamandla. Ukuthi ungalokoti ucabanga ukuthi lamandla alingana namanye amandla. Uma kuthiwa amandla kamoya ongcwele kushiwo iweight yokuthi the weight of his glory, iweight yalenkazimulo yalamandla ayilingani neyabanye. Kusho ukuthi empilweni yakho mawamukela umoya ongcwele ufika namandla asezingeni nasesilinganisweni sobukhulukhulu. Kusho ukuthi la empilweni yakho kukhona amandla alingana noNkulunkulu, awalingani nawe, awalingani nawabathakathi, awalingani nawamadimoni. Kodwa it is the power that is equal to the power of God. Equal to the power of God. Hey, leli sonto wathi ngikhotha iscripture uthi umbhali uthi umoya ongcwele ngoPaul uthi uma amandla lawa avusa uJesu kwabafile ehlala kini uthi the very same Holy Ghost uthi uyokwazi ukuphilisa ngisho imizimba yene efayo, your mortal bodies, uthi mega hlangana nalamandla uthi lamandla lingana nalavusa uJesu wabafileyo. Kusho ukuthi akuwona amandla ordinary, akuwona amandla ordinary. Somebody say power, somebody say power. Not just an ordinary power, power that is equal. Ngobile ngiyashumayela nikhona nibathandeka. Power that is equal to the power of God. Makuthiwa amandla kamoya ongcwele, umoya ongcwele mayisefikile nokwemukela amandla. Hence uPaul uthi uma umoya kaNkulunkulu ehlala kini uthi the very same power avusa uJesu kwabafileyo uthi ayophilisa imizimba yini. Yini lento ekhulunywa la? Isilinganiso. It's a measure. Bazalwane, kukhathaniswa lamandla kulethwa the weight yalamandla. Abantu abaningi bathi when the Holy Spirit has come, when the Holy Spirit has come, you shall receive power. Ubonke lo power lo weak. But if the spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you, but if the spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you, he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies through his spirit who dwells in you. Uma ke umoya walowo owavusa uJesu kwabafileyo ehlala kini, leli sonto alikho.
umoya walowo owavusa uJesu kwabafileyo ehlala kini. Lithi iBhayibheli yena owavusa uKristu Jesu kwabafileyo uyakuphilisa nemizimba yena efayo ngaye umoya wakhe ohlala kini. Nini bathandeka, lamandla awalingani nawakho, awalingani namandla amadimoni, awalingani namandla enyanga, awalingani namandla abathakathi. Somebody say a power. Akekho ukugobela onalamandla. Akekho ukugobela onalamandla. Akekho ukugobela onalamandla. Akekho ukugobela onalamandla. Akekho. We depend upon the power of the Holy Ghost. We depend upon the power of the Holy Ghost. If we know ukuthi lamandla umoya ngcwele sefikile, back to the verse. Uthi umoya ngcwele mayisefikile niyawemukela amandla. Back to the verse. Umoya ngcwele sefikile niyakwemukela amandla. 1:8. Umoya ngcwele, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Bafuthe ngicela ukuphinda futhi ngoba ngifuna nazi ukuthi yini le senze sibe crazy. Ilele gama elithi power. Lithi iBhayibheli, but you shall receive power only when the Holy Spirit has come upon you. Kusho ukuthi amandla kaMoya Ngcwele lawo. Ngiyaphinda futhi ngoba angijahile ukusho into eningi, ngijahe i-transformation. Listen. Uma kuthiwa umoya ngcwele sefikile niyomukela amandla, isizathu sokuthi kuchaza ukuthi amandla kaMoya Ngcwele kuchazela ngoba akhona amanye amandla. Angiphiki usathana unawo amandla. Musheshe waphuma ucathi worship usathana unawo amandla, cela ulinde. Angiphiki amadimoni nawo amandla. Lithi iBhayibheli uma kukhulunywa ngebeast, kukhulunywa ngomprofeti wamanga, lithi no kukhulunywa ngo-antichrist. Lithi u-antichrist wanikwa usathana amandla okuba enze imangaliso nezibonakalisa, waphinde wanika nomprofeti wamanga amandla. Should ayikho into operator in the supernatural engenawo amandla. Zwana ke iBhayibheli sethatha usiba, uPaulos esethola isambulo ukuthi kusela ngibhale. Uthi asibambananga nenyama negazi, kodwa sibambena nemibuso namandla. Somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah. Somebody say yeah. Somebody say power. Hey! Sibambana namandla bafowethu. Nini. Ukuthi buka kuthi angigiye mangisho njalo. Sibambene namandla. Ngasiqinisa isizulu. Ngingasiqinisa isizulu kancane. Sibambene namandla. Siba sigabe namandla. Sibambene namandla, sigabe namandla. Sikhoshe sifile. Siphethe amandla angaphekwa amandla. Siphethe amandla kaMoya Ngcwele. But you shall receive power
when the Holy Spirit has come upon you. Bible lishisa ukuthi akhona amandla. Why specific uJesu angabavumeli bahamba amandla engekho? Reason number 1 ingoba bayobhekana namandla labakho. Let me just advise esubaba. Never go and face power without power. War is not against you and demons. It's not between you and demons. War is not between you and Satan. No, it's not between you and your friends or whatsoever. War is between power and power. So we challenge power with power. We challenge with with power of the Holy Ghost. With power of the Holy Ghost. With power of the Holy Ghost. Somebody say hallelujah. Somebody say power. Somebody say power of the Holy Ghost. Sanala Moshaketayada. Ilabasikatelada. There's no power and amandla. That's what below ya. Sikoshi. Shilo ngathi ndo sesizulu esi strong. Sigabe ngamandla. Oh God, help me. You shall receive the power of the Holy Spirit. Uma sefikile phezulu. Usathi ke then you shall be witnesses. You shall be witnesses to me in Jerusalem freely. Onhlamba ngiquote la because other people think that just why set my locations for no reasons. Look at the sequence of the revival. Why would Jesus at Jerusalem? You shall be my witness. No more witnesses in Jerusalem. But how? Baba. Hey, how was Muslim? Phela ila wathi uqedwa bethelwa khona. Athi udabo lakho liqale lapha. Ne trial yakhe be around la. Put all your enemies stronghold sabo leso. Izitha zakhe iningi la. Haw, mhlawumbe let me help someone here. Ngani zami? Yeah, ngathi ngiphasekisise. uJesu mayiqala iministry uyiqale outside Jerusalem for a purpose. Hayi, uyiqale outside Jerusalem for a purpose. Jesus was very strategic. Mhla obana bathi mhla eye Samaria lithi kwakuswelekile ukuba dabula iSamaria. Mase lithi kodwa ubuso bakhe babheke eJerusalem. Kusho ukuthi ngokwemplan ne-direction noma ngokweplan kaJesu, ngokwe-assignment yakhe waye eJerusalem. Kodwa wayesethi okay before ngiye eJerusalem awengidabule eSamaria. Yini uJesu ayenze ukuthi aqale outside Jerusalem? Ubefuna mhla yongena. Hence uJesu uphume ngaphandle kwesity wahlangana nenqwaba yegenge etshiwe ngaphandle. Wayithela koBartimaeus bengaboni wavula amehlo. Igenge ibinoxhoko biqhamuka izoqhamuka kuyena so. Iqhuma ngaphandle kweJerusalem. Ungakhohlwa, iJerusalem uyihlala Nkosi ungakhohlwa ihlalo sikaDavid eseJerusalem. I-target yakhe ile city. Ngoba noma ehlaya ibuya, fanele azobuya la. Noma esebusa umhlaba for 1000 years, isihlalo sakhe sobesila. So i-target ya-targeta i-stronghold nendawo la azikathi ukuthi uJesu iyona ndawo vela izele. Uyamazi uSathane ezokhempa la i-destiny yakho ne-breakthrough yakhe ikhona. Athi ngiyazi vele noma engathandaza kodwa inhloso ufuna ukuba la. Noma engazila ukudla ufuna ukuza la. Wathi uJesu ngizomkhombisa la waqala from outside. Lalela, wathatha onke ama-rejects. Akade echithwa yiJerusalem. iJerusalem li-ratewa njengomuzi ongcwele. So uma kukhona into engcolile iyakhafulwa ngaphandle. That's why mokwaba noqho ukhishwa ngaphandle. Wasethi uJesu ngifuna uqala ngaphandle kuma-rejects. Wahlangana nabantu benoqhoko baphilisa. Hence uzwana ukuthi uma eqeda ukubaphilisa athi hamba uyoyiveza kumpriest ukuphi.
useJerusalem. Hamba uyongena eJerusalem. Ngifuna ukuthumela ama-evidence qala kungakaqhamuki. Wathi go to Jerusalem. Hamba uyongena hamba uyoyibonisa kumpriest. Ufike ukhipha yonke inkokhelo. Uma ekubuza ukuthi kwenzeke kanjani umxoxela indaba. Bafika abantu abanochoko bathi ngilethela wathi indoda. Wena lo kade ungenalo uqhathi ungenaqhoko mos. Wena lo kade unje wathi yes. Wasikwenza kanjani wathi khona indoda engaphandle komuzi. Khona indoda engaphandle komuzi. Iyona ngisindisile yenze imhlobo. Wathi umpriest ngiyayiqala ke lento kuma records. Wagcina ama-records wathi okade noqhoko cancelled akasenalo. Wathi ngicingisise umpriest wamhlolisisa umpriest wamcinga wathi kwamemezela mina ukuthi ungcolile sekuphinda kumemezela mina manje usuhlanzekile. Wayesethi ubani lokuhlanzileyo wathi kunendoda engaphandle komuzi. He started outside Jerusalem. Wathatha onke ama-rejects akhe lahlwa yiJerusalem waqoqa. Wawenza ama-disciples. Bona. Fast forward. Hlangana all these Bartimaeus, all these guys, Mo blind 12 ngcolisa iJerusalem umuzi ongcwele loyo. Umuzi ongcwele. Get out. Yaphuma. Ingakho bebuza lo abobhuti lo wayekade engaboni. Bathi cela ukubuza master, kubuza abafundi. Athi uyabona ukuthi uyabona inkolelo ibelief yabo bithini bathi sicela ukubuza kona abanda bebaza ukuthi umuntu challenge isona ungcolile bathi kona abanda kona ubaba noma mama wathi Jesu akonanga mama konanga mama senizwileke wathi lo kube kubonakaliswa amandla kaNkulunkulu khona abantu okufanele simthume sibathumelele ngalo esebona bayofakaza kuye uthi amehlo empuphu uthayabona. Ngoba iscripture esikhulunywa uIsaiah fanele sibe fulfilled. Umoya wenkosi uphezulu wami ngigqobile. Ube ngishumayela ivangeli kwabampofu. Outside Jerusalem. Bona ke yazi na iphushayo la uJesu. Uphusha mhla eyongena eJerusalem. Kuthe sekuyilanga lokungena eJerusalem. Wahamba ufuna imbongo. Ngoba come on. Ngoba imbongo libonwe iprofesi nakho. Wathatha imbongo lo wagibela phezulu kwayo. Ngifuna ukunitshelani bazalwane obani labana ababethi hosana bethi ubusisiwo zayo anikho la isontweni yazi niphume phandle mos bethi ubusisiwo zayo ngegama lenkosi. Obani laba bebegumula ngisho ingubo zabo bayindlale phansi. Obani laba bakhipha amasudu bawendlala phansi bathi ubusisiwe. Lalela ama-rejects yilaba abantu ababekhafulwa yiJerusalem. Uma uJesu eseyongena eJerusalem yala mashanda kusukuma ababekade bengaboni bethi ubusisiwo zayo ngegama lenkosi kusukuma nabanye ababenoqhoko bethi ubusisiwo zayo ngegama lenkosi bagumula ingubo bayindlale phansi kuthi amemezela ekhaya ngoba uma kukhona into eyenzekile angeke uthuliswe. Kwavuka imfamona sathi thulisa laba bantu babangumsindo. Wathi uJesu mani tabathule laba amatshe azokhuluma. Bathi laba mana baba ungazuza ukhulumisa amatshe angeke kuthule kwathina siwabonile amandla akho. uJesu wahamba ebhekezelwa abantu ababeziwe. Ngiyacabanga ukuthi abamema amaceleni ngapha akusiyo uBartimaeus lo. Bartimaeus utimeless. Hosana. Abanye bathi lo baba yazi ufana lo wayekade nochoko. Hosana. Sebeza abazali izukulwane nabantwana. Nezingane zakhona. Hosana. That's why Jerusalem was the target. But nayo into bengizelela sengise ngifakwa yini la ngihlohlwa yini. Into ebingilethela uthi iqala neJerusalem. Bathi listen. Uthi iyo into phela ngithe lindani umoya ngcona azafika. Uze niyongena ngisho endaweni enizesabayo. Ngoba lamandla meke afika phezulu kwakho. Lokho kwesabayo. Kuvele kuncibikale before your eyes.
bengisesontweni right la, right, yes. Sontweni right. Bengizothi umoya ingcwele amandla kamoya ingcwele mayifika enye ama area ayidila nayo in your life ifike. Holy Spirit develops a boldness. Akwazi ukubizwa ngokuthiwa amandla. Still. Yes. Phela yazi izathu sokusaba yini ngoba unamandla. Asikho esinye. Wena usatshiswa into ekwesabisayo. Usatshiswa ukuthi uma ubuka yona ubuka amandla akho. Phela wena ukuba usatshiswa into ekwesabisayo bengathi makuqhamuka ingane la ithi hey wena ngizokushaya uthi awunako umhlolo wamadoda naku umuntu akusukusela ukuthi awunako umhlolo wami ngihlala ingane hawuthi uzucinga into ozala wena yini indaba uyi-challenge ubone yona ikhuluma amazwi afanayo nalawo ehlala ekhunywa abanye kodwa wabuka yona wabuka wena wabuka amandla ayo wathi ngeke ngidlalele ngane kodwa qhamuka the very same person qhamuka omunye umuntu ocabanga ukuthi unamandla kunawo asho istatement esifana nalesi kade shuwe ingane uthi uyambuka uyayibuka mase siqhathaniswa amandla uthi ayilo unamandla kunami then we bow awubhawiswa amazwi ubhawiswa amandla kodwa mchazi bazalwane impi phakathi kwamandla okay let me help someone here yini edala ukuthi masingacela nje umzalwane ningalimali ngiyasho manje masingacela umzalwane sithi umzalwane ngicela uzela ngaphambili uzofakaza ukuthi uJesu unamandla amangakanani vele uyizwa sizela ngaphambili hayi bazalwane ngicela ukuthi uJesu unamandla then you sit down mase sithi okay thank you the very same you mase dozala sikubambe sihambe nawe mase sikumisa lapha eworkshop sithi naba abakholwa bahleli phansi bahleli lapha ehlalweni abanye bayaphuza abanye baya Valentine abanye bensithi ngicela usho le yanto kade uyisho esontweni kodwa uyisho kulapha othayina ayingeke intana kaNkulunkulu cha ngithi le yanto kade usitshela yona esontweni iphinde kulaba manje usuyabona ukuthi indaba kubona abantu yini manje amandla ababambile awukabi nawo amandla phezulu kwamandla ababambile awusabi bona usaba amandla abo impi semandleni niyakwemukela manje moya ngcwele mayisefikile so lamandla angaphekwa amandla and lamandla into engifuna nibambe amandla angaphekwa amandla number 2 amandla alingana nomnikazi wawo umethu uJesu thatha na amandla ami hey bafowethu ayani understand akalenda for verse John 1:12 But as many as received him, not but as pastors, but as many, not as apostles, but as many as received him. Read the Bible. To them he gave them right to become children of God, to those who believe in his name. NLT. But to all who believed him and accepted him, he gave them the right to become the children of God. Amplified. But as too many as did receive and welcome him, he gave them the right, bracket, the authority, the privilege to become children of God.
He gave past tense. But as many as he did receive and welcome him, he gave the right, but now the authority. Listen, we also key word lapha he. Ay anikho suka. Ah suka anikho. Neko. Buyanda. Lawyer he. Elithi he gave. Mase kuthiwa authority. Lawyer he usho umnikazi. Ungumnini. Ongumnini. Lawyer he kusho ukuthi ubani umnikazi we-authority. Alisho la iBhayibheli ukuthi kwabamamukelayo wayise ebanikeza angazi abamamukelayo base beba namandla abo. Lithi he gave. Umuntu lithi iBhayibheli he gave the authority. Kusho ukuthi i-authority etholakale kubo namandla atholakale kubo akalo obanikiwe. Kusho ukuthi ibandla ngokomthetho ukuba khona ibandla ngokomthetho alinawo amandla alo kodwa linamandla kalo olinikile amandla. Kusho ukuthi la kuwe kukhona amandla alingana nalo okunikile. Kuya ngokuthi unikwe ubani, kuya ngokuthi amandla velaphi, kuya ngokuthi wathathe amandla. Kodwa mawathathe kuJesu lawo mandla lawo awaningani nawe amanye amandla. Amandla angaphekwa amandla kuya ngokuthi wathathe. Lolo lwazi maluncane. Yazi ke ngimangale ukuthi how come ukuthi abantu bafethu bangaze bacross amazwe beyofuna amandla. Benamandla. Angilwi ngiyakhuluma. Ungazi uyofuna amandla ezilwane. Awuyazi umuntu ungayiphuphisa nje. Ungayofuna amandla emkhovini. Uyofuna amandla kuma zombies. Uyofuna amandla emadunoneni. Uyofuna amandla kubathakathi. Uyofuna amandla enyangeni. Kukhona amandla kaJesu empilweni yakho. Bonke abamamukelayo wabapha amandla. Somebody say power. Somebody say power of the Holy Spirit. He gave them authority. From where? From him. Shooting as angel. We are sharing. Luke 17. Luke 17. Ngiyathandaza la. Wathi ngigijime ngekhona amavesi lawa umoya ngcwele awaphosa nje. John 17 thebani? Hayi John. Thandaza lapha ku Luke 17. Qala ngoverse 8 so phinde simjambe. Yes. Ngokuba amazwi ongiphe wona ngibaphile wona bawamukela bazi isibili ukuthi ngavela kuwe bakholwa ukuthi wangithuma wena. Verse 10. Konke okwami kungokwakho nokwakho kungokwami ngikhazimulisiwe kubona. Funda verses number verse 14. Mina ngibanikile izwi lakho
izwe labazonda ngokuba bengesibo abezwe njengalokhu nami angisiye owezwe. Verses number 18. Njengalokhu wangithumela ezweni nami ngibathumela ezweni. Key one, siyaphala. Verse 22. Nenkazimulo ongiphe yona. Ay. Leli sonto liphumeleni bafethu. Uyabona umuntu okhipha inkonzo ngisakhonzisa. Uzoyibona mfana uba. Verses number 22. Come. Nenkazimulo ongiphe yona. Come on, ini. Nenkazimulo ongiphe. Khuluma ini. Onjani? Ubani okhuluma la? Ngifuna uzwe kahle ngoba angifuni ibandla lihlale ekhoneni. Lokucabanga ukuthi siyafana nabantu bonke. Lento ethi too much. Buka uJesu lokhuluma la uyathandaza. Uthi ini? Onjani? Ongiphe? Wayisathini? Thini uyabhala? Yes, qhubeka. Nenkazimulo ongiphe yona. Yes. Ngiyiphile bona. Somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah. Ini. Onjani? Yes, onjani? We are sharing the same glory. Mhla ungipha inkazimulo ngathatha yona lo nkazimulo ngayipha bona. Kusho ukuthi kubona khona inkazimulo yakho. Kimina khona inkazimulo yakho. Somebody say hallelujah. Somebody say power of the Holy Ghost. Somebody say power. This is the glory. What's the case? Manje senze le 3 ngoba le nje ikwi Trinity form. Inkazimulo le eyami. Ngaba so the power rate le eyami. Sesingaphakamisa amehlo nje masibona umuntu elula isandla ethi hawu. No. Ngempela ngeke silwe singathi hu. I-power rate eyami. Okay, siyekeni i-power rate. Inkazimulo sekuvele mina. Sengithanda nansi indodana yami. So ngithi khehla le nkazimulo ngokunika yona igcwelile. Mi. Angiqalanga ngayithulula ngoba sengizophala omncane. Ngifuna ukukushiyela nje khehla inkeshezanyana. Full of my glory. Inkazimulo yami igcwele njalo. Kuthi ngimemezele lo nkulunkulu nenkazimulo yakhe. Ukuthi iBhayibheli inkazimulo yakhe lithi iBhayibheli ubuso bakhe baleke nomhlaba nezulu. Lithi phambi kwakhe kuhamba umlilo odlayo. Lithi iBhayibheli amandla negunya kusesandleni sakhe. Wathatha bonke lobo nkulunkulu wamnikeza uJesu. Ingakho Jesu mayisesemhlabeni. Ingakho Jesu mayisesemhlabeni wa operate njengonkulunkulu. Ngelinye ilanga uThomas uthe sicela usibonise ubaba sobe sesiba right. Uthi Thomas sekwenze njani manje? Sekwenze njani? Uthi ubonile mina. Ubonile ubaba. Ushiswa inkazimulo. Uthi inkazimulo kaBaba ikimi. Uthi lokhu ubaba esebenza nami ngiyasebenza. Mina ngibona lokho akwenza bese ngiyenza. But a controlling power here is the glory. Sibeke phansi ujuice. Siphathisana nethawu. It is the glory. Akaqalanga waphuca amandla wathi ubusela bese ngunikeza igloranyana ushintshe. Hence Jesus makuthi makumulwandle lomvimba agibele phekwana.
embethwe ile nkazimulo. Le nkazimulo ithi I am unstoppable. Le nkazimulo ithi nothing will stand before me. Le nkazimulo ithi ayikho into yokuma phambi kwami. Le nkazimulo ithi angifi before time. Le nkazimulo ithi ukuphila kwami ngiyokunikela mina, akekho ngakuthatha kimi. Somebody say hallelujah. Le nkazimulo ithi izifo ziyabhawa. Le nkazimulo ithi uLazarus uyavuka kwabafile. Le nkazimulo ithi uBhathame uvuleka amehlo. Le nkazimulo controlling into elawula yonke lento nathi. Is that glory? Is that glory? Bona kuJesu waphusha iministry, wathola ayibuya ngapha emhlabeni lento. Ayimeshi mega. Akwazi umhlamvu ngoba indodana yakho. Phela ngathi wenza ibonelo sekuphuma la. Uzomuzwa uSiyanda ubani konje. Usandisele sethi hey mhlamvu my son. Yaqalwa iexample. Phela nidlala ngikesh. Budlala isikesh vele ubizwe ngegama lasesikeshini bonto bamba. Le nkazimulo ila kuJesu. Lalela. Nansi into enzekile. uJesu wafike washumayela umbuso. Wayesethola the followers. Bracket church. Benifunda iBhayibheli uthi uJesu uma uhlamvu lungawe lemhlabathini lubune uthi lolo hlamvu liyohlala liyi1 kodwa maluwele emhlabathini liqhuma uthi liya multiply. Wayesho ukufa kwakhe esho ukuthi uma ngingafi kuyohlala kuyimina ngedwa indodana. Kuyohlala kuyimina ngedwa indodana. Kodwa uma ngifa ngizosala amadodana amaningi. Ingakho uSathane udidekile manje. Bathi uyabona kunamadodana, bathi uyabona kunabantu abafana noKristu, bathi uyabona khona abafana nami, bathi uyabona uthi sabe bangaki kanti oKristu kanti mhla efa. Why multiplier? Why duplicator? Somebody say power. La endlini kugcwele amadodana, kugcwele uhlobo lwabantu olufana noKristu. Kugcwele abantu abanamandla akhe, kugcwele abantu abagcwele umlilo. Wayese ememezela umbuso wasabela lo ngoba lo is representing ibandla. uJesu mayifika before I hand over waqala uthi zanini kimi mina nonke nikhathe nensindo. You are not here, sondela kahle. Umzimba webandla ungaqina uthanda. Wathi sondela. Wathi zani kimi mina nonke nikhathe nensindo. Wathi ngizoniphumuza. Kwase kuba khona i-relationship between the church and Christ, the head of the church. Ningakhohlwa into enkulu la utheme ebona bayangilandela abahlehli bahleka abantu wavuka umndeni baqhubeka wathi konke engizoyenza wababona eqhubeka ekhonza nabo kanti kwenzeka itransfer. Bona uJesu, bonani uJesu amadoda. Ngiyazama bafethu kuzophasike. Bona uJesu. Uma eqeda ukuthandaza uJesu ensimini yase Gethsemane. Nayike le buthe labantu abaningi abaphethe ikhala ezihlukene beze kuJesu. Uthi uJesu, "Hawu guys,
nize kimi niphethe imkhale ngathi nisesele nasekomphangi. Wathi guys ngiyadideka mangibona ubuso obulani ningi la. Kade nginani ethempelini. Wena nje ngiyakushuma isukhona. Suphethe inkemba namhlanje. Yini ma would content wrong. Ungangihlaselanga that time. Wathi kodwa it's fine. Yeah, ingoba ukuze fulfilleke isikhathi. Guys, ngifuna nazi njoba nila you are pushed by prophecies. And Jesus is telling them straight. Why he said, okay guys, thank you. Senikhona nonke nifuna ba? Basebethi sifuna uJesu. Why he said simple, imina. Obana babekhona esontweni. Lithi iBhayibheli wathi mayiqeda lapho. Wathi mayiqeda lapho. Wathi imina mayiqeda lapho inkazimulo. Lithi iBhayibheli kwaphakama iglory. Lithi iBhayibheli bawa bonke. Lithi lesizulu bahlehlela nyova. Bawa nekhali zabo. Inkulu lento esinayo manje. Ayinkulu lento bafowethu. Ayinkulu kodwa bafowethu lento. Kulungile athi ngenze justice kulungile bafowethu. Sikholwa kancane. Siyayingabaza. Kodwa ngicela ukuyichaza. Ayona inkulu kodwa inkulu. Ngiyavuma bafowethu siyayingabaza kulungile. Siyayidoubt ku right. Kodwa inkulu bafowethu lento. Noma siyayingabaza kodwa yona inkulu. Akuzukushintsha ukuthi siyayidoubt ithi inkulu. This thing is too much. Just one word answer. Imina. iBhayibheli bahlehla bonke bawo. Kubani bona? Big devils. Bebengeke baye kuJesu bengaconsultanga somewhere first. So abezi lapha ngeinkemba kuphela. Beza ngisho nanonkulunkulu babo nanamandla. Because bayamazi uJesu bambonile ukuthi kade hamba phezulu kolwandle wavusa abafile asukwazi ukuyoqonda le ndoda singaqalanga emandleni athile qala. Njobathi mina nje kwahlehla uNkulunkulu babo bawakeleke. Wathi uJesu ubheke ukuba bayazi lento ukuthi namandla kangakanani. Into engithandayo ukuthi ngalosikhathi wa Petro nabanye abafundi babebona. Abona lento kaBaba isebenza noma kunje. Khona istatement esikhulu esikhishwa uJesu after that abantu abasinakanga. Why said bavuka. Wathi amceshele nenkemba yakhe nayi sisela. Omunye uthi amcosheleni. Amcoshele nakubhuti. Why said uJesu second question oyafana nifuna ba. But sifuna uJesu I said okay fine. Why said he bambani mina. Oh poor people. Waphinda wababuza udlula ngifuna le apartment manje sengisho ke 8 uJesu waphendula wathi ngintshelile ukuthi kuyimina uma nifuna mina bayekeni laba bahamba nanso ke buka ke transaction yayisenzeke iqi sekuba nje indaba kwenziwe withdrawal bafethu kuba ne deposit ngeke uwithdraw la nga deposit wakho phela icross enkathi uJesu esechitheka igazi kwase kwenza withdrawal kodwa bekufanele qala kube ne transaction esuka from here kule account iya kule njobe ethi bambani mina nibayeke laba nike emhlaba njobe ethi bambani mina nibayeke laba into main target isikubona already. Enkathi begijima bayobamba uJesu wozala bonani hamba ungene phakathi kwabantu abaphothi ngishomayela na wo mana lapho ke mana lapho enkathi bayibamba uJesu beya naye isiphambanweni ngicela ningibonele inkazi umuthiphi ngisonto endaweni wrong la njoba beshawu uJesu bamqada nje ukuthi inkazi umuni kuphi njoba athi bayekeni laba bambani mina ingoba i-transaction uyizwile ukuthi asadlulile lamandla already sebenawo. Somebody say hallelujah. Uphethe ubaleka nje lento ikuye
ukuthi into engakenzeki withdrawal. Ubaleke i-account yakhe amandla sengakuyena. Ingakho uJesu mayivuka abafileyo utshela uMaria. Uthi Mary, ngicelela ungitshelele uPetro nabazalwane uthi asihlangane eGalile. uPetro lehlukane naye igcekeni lompriest engiphikile obesefuna no-commit suicide. Uthi ungicingele yena. Hayi thi kufuneka indoda. Kufuneka le yanto etre. Yabona? Bethi bakubamba inkunzi kanti i-transaction yonke imali zakho usuyi-transfer somewhere. Uthi ningicingele uPetro nabafowenu nabazalwane uthi akuhlangane eGalile. Uma efika eGalile akasho into uthi ukuthula makube kunini. uJesu mayefa esiphambanweni kwakwenzeka lento ekuthiwa i-withdrawal. Enkathi ichitha ngakho ukuthi iBhayibheli ngemivimbo yakhe saphiliswa. Enkathi bemhlaba ohlangathini athi lazalwa ibandla. Kodwa nikhona nibathandekayo. Into eyenzekileke bazalwane lento engishumayelayo ngiyiletha kwi-level yabantu. That does not mean Jesus akanayo inkazimulo. You understand? Ukuba amathawula amathathu bengizophatha white. But ilodwa ithawula mos. Ubani onethawula la? Khona phela abavangeli. Awu ngiyabonga. Hayi siyawina manje. Isuke kimi lento iyadlulela la. Shothi umhlamvu unayo iyona. Alike ithawula elimhlophe. Nale. Funa kube ithawula ngoba mwenza i-demonstration wageja kancane nje khona secaba ngiduku. Uthi ya khona kuwekhanyana okalo ngathi lenkazimulo isadukwanyana. Oh God. Lalela ke. The same glory that I have. Mhlamvu, my son, unayo. Umhlamvu, the same glory that I had. Naya ebandleni manje. Mina, God the Father, God the Son, and God and the church. Sonke siphethe inkazimulo. Uthi lo nginike yona yiyona. Uthi ngibanikile yona. Lo nginike yona. Shuthi uJesu naye. Uthi nami ngiyidlulisile ngabanika yona. Nabo banayo, nami nginayo, nathi sinayo. Shuthi oza kimi ufica same glory. Oza kuJesu ufica same glory. Othi ufika ebandleni. Yini lento uSathana ngakufuna kangaka ukuthi lento ayibona kuNkulunkulu uyibona kuJesu, nalento ayibona kuJesu uyibona kuwe. Ingathi amadimoni athi yekana abanye, abanye niyocinga ibandla lani khona akufuneki wena. Kufuneka amandla. Somebody say power. Somebody say power. Last but not least, okunye sokubona next week. Look at this. Ama-Philistine might-targeta this big guy, Samson. Born to be ofunwana. Ayi nani ngekho shoot. Nani ngekho. My figure aqasha uDelilah. ADelilah. Sicela ungasibuze ethi uhlala phi, ungasibuze ukuthi usonta phi. Siyekele isonto lakhe si right ngalo. Siyekele kodwa nithule. Lalela siyekele iprofession yakhe. Si right ngeprofession yakhe. Ngicela usibuze lento ayi1 sisi siyacela ukuthi amandla akakuphi. Ngoba asifuni yonke lento enye, sifuna amandla. Ingakho uma sicabanga ukuthi uSathane somqhoshela ngeke. So maphambi kwakhe simqhoshele with our profession, with our ikhundla zethu. Akufuneki ngisho akufuneki ngisho title la. Kodwa ngicela sibuzela kumalume uSamson ukuthi konje ititle yakhe. Devil is not after your title.
Ngisho ngaba umpostoli of apostles of apostles of apostles in apostles. You are in devils akanamsebenzi nabo. Ningalimali. Angisho ukuthi ama office awabalekile. Ngisho ukuthi akuyona into emlimazayo. Funa amandla. Akuphi? Amandla. Ngicela ukuquote na into ezokushoka. Makukhunywa ngehistory kulandwa physics ka Samson. It was a common sense with this woman ibuza. Because a shocking thing with Samson. Kuthiwa ubengena umzimba escribe. Kuthiwa yini labantu abajimile. Sengisho kodwa masekusho bona sebejimile. Umbalekela igama lesikora elakudala. How say namanje makubuka kalo Samson thiwa imasela lalingaveli. The guy was kuba abekho abanganankinga nje nelokho ngabe ngilikanisa ngayo. The guy was Wenza intenza uDelilah kuthiwa hamba uyombuza ukuthi amandla akho athatha because makubuka la yena physical this guy but izinto azenza mhla kufakwa amasango aseGaza kwangelona igate longenisa impahla nezimoto akulona isango elifana lakini leli kuze lingene kuvala le gate yesithi bekuvalelwa ukuthi ama enemies mhla efika ngishabethi wafika nani masivalile emasangweni angeni isango ebenqaba impi isango ebelivalela noma thuba kodwa kuthiwa Samson malufundile izwi umoya kaJehova and the Lord God and khona uyabuza la lithi iBhayibheli mhla ebhekana namasango aseGaza lithi umoya kaNkulunkulu wehlela phezu kaSamson. Lithi iBhayibheli waqonda amasango aseGaza wawabamba wawaquzula amasango ahlule impi amasango ahlulo amabutho wawabamba eyi1 wawaquzula wawathwala. This thing is too much. Bahlahla phansi baye ku-drawing report wathi guys angeke. Lo muntu kanti aphuma phela amandla. Ngisho simbuka physically akumeshi nama results. Awu ngiyaprofeta. Ngiyaprofeta. Ngithi ngiyaprofeta. Ngiyaprofeta. Ngokwamandla kaNkulunkulu azoba phezu kwakho kuzomangala abantu mabebuka wena beqhathanisa nezinto ozenzayo abantu bazoconclude ngasaphuma phela amandla ngoba God is going to use you. You shall be now you are just an ordinary person. God izinto uNkulunkulu azozenza ngawe. Ngoba lo muntu mncane ngoba ifemale ngoba kanamandla ngoba ne background yasekhaya kuba icorrupt ngoba kadumile ngoba unama followers awu2 baka babuza uJesu bathi akusiyona lo indodana ka Joseph ngisho lo baba wala esimaziyo odina namakhabethe unina noyisa kubona laba esibaziyo abafowabo akubona labafana laba bebedla nabo ibhola samanje phosongela sithi uyithatha
This is the state where ila uJesu asiphushela khona. Umoya ongcwele will push us. Semazi le ministry yakhe yastrategy une membership branchini yabo bacula bezwane bonke ukuthi uthini omunye oseceleni makuthula omunye kezwakala khona uthula because they are just 5. What happened? uNkulunkulu abona amandla kaNkulunkulu mayisebenza kuwena, people begin to say hayi akusinkulunkulu yedwa. Yazi nomhlobo wami ungibukile la uya kodwa wayenza ijoke yena ngalimali. Wayeyihlalisela nje. Indoda ethanda ama jokes. Ngiyaqeda ukushumayela uza kimi. Ngiyaxoxa ukuthi ungenzani. Uza kimi uthi ngithi mnini manje? Uthi hayi no sorry. Hayi bengicinga ibhandi. Anti lost. Ngithi ngibhandelana ngithi manje mina izinto engibuye ngazazi. Ngibhandelana. Uthi hayi ngiyamazi umuntu eshumayela kodwa kuyabonakala ngathi akusekhona ukushumayela kodwa sekulapha. Wayenza ijoke. This is what is going to happen empilweni yakho. People will begin to say no. Ningakhola uthi omunye yindaba imotivation no yini iqiniso lamandla. Umnikazi wamandla mina ngimesha wena uhlangana namandla sengibuka ukuthi aphuma kubani. There's no way to ungathola amandla kumoya ongcwele and become an ordinary person. Ngaphandle ke manje ukuthi uwathathe somewhere waboleka kumuntu othile olingana nawe ngelevel. Wathi yazi ngicela amandla kabani ngakunikeza wona. Kodwa mangawakhe. How can you become an ordinary person? The enemy attacked Samson and some closing. Ya first thing yakunda inwele yekani ukuthi kwenza kanjani. What Samson what disclose? Wathi inwele kwabanye kimi amandla. Wathi inwele kwabanye kodwa kumina amandla. What Samson what do you mean? Wathi no sis I'm telling you what ufuna ukwazi. Inwele kwabanye. Kwabanye afa. Kimi amandla. So the secret of my power. Well, thank you Spirit. Wabuyela kulabantu abamqashile wathi guys thank you it's done. Let it check. But hey wangicela icheck. Yini inhliziyo yakhe ngiyitholile. Nina nisuke nawacinga physical. Nina nisuke nafuna ucinga imasela kanti ayawayekho ala. Wathi ngicela umuntu ozofika la guys ningamoshi lo muntu umeka wavuka kwanami ngifika. Ngicela umuntu ozokamoshi. Yekani yonke ingcenye kaSamson gijimani nemandla. So David is after power. So quickly mayifika amaFilisti elela uSamson aphuthuma mgundi inwele eqala. Awabanga samthinta emva kalokho. Le yamehla ibe late. Gijinywe nje ngamandla. Lethi iBhayibheli wavuka uSamson. Wavuka 8 ngizokwenza njengasemhleni. Lithi wayingazi ukuthi uNkulunkulu usukile kuye. And this time akusho ukuthi uNkulunkulu kuphi. Kuthiwa amandla akhe akuphi. Kodwa iBhayibheli mase conclude lithi wayingazi ukuthi uNkulunkulu. So uyabona ukuthi lawa amandla alingana nobani. Awunawo amandla alingana nawe man. Ayisuka. Awunawo amandla alingana nawe. Hey. Asama yasibulawa yinda. Siqhathanisa amandla kaNkulunkulu nawe wethu. Kuthiwa wayingazi ukuthi uNkulunkulu usukile. Kusho this power lamandla ayekuSamson ayelingana namandla kaNkulunkulu. Kwangasiyena uSamson wayiquzula amagazi. It was the power of God. Amandla kaNkulunkulu phekwa. Wawakugunda amandla. Samson became weak. We know the story. Fast forward bamkhipha amehlo angamsebenza lento. So kubona ngelanga ngathi angamsebenza ngoba ngelanga ngoba isubject. Bamkhipha amehlo. Samson wangaba nawo amehlo. That is not the end of the story. Bamthatha uSamson bamusa eholweni elikhulu amaFilisti. Kwahlangana wonke umuntu. Bathi cela dance uSamson. Amandla engasekho wayise kuyicontrol ye-enemy. Amandla esekhona waye control ama enemies akhe. Nkathi khamba amandla ama enemies akhe controller yena.
usuyabona ukuthi la igame idlalwa ngamandla. Ngoba ngeke ama enemies akho abe namandla phezu kwakho uma amandla akhe esekhona. Kufanele kuhamba amandla akhe ukuze ama enemies abe neaccess. Ukube ngiyakuthandaza la bengizokhuluma nabantu ukutshela into ongayazi ngawe. Wena uaccessing kalula. Awukho easy. Namanje sithi sisadraw phansi ukuthi how are we going to remove power? Ngiyabona ukuthi wena uzazi kodwa into ehluphayo lo muntu ongazazi into anayo mhla wakho umuntu omvula amehlo sifile. Usathana ukusaba ngisho umesaba. Akusabisa ukuthi uyamesaba. Athi yazi satsha umuntu oyingozi njalo la. Uyayazi le nje kuthiwa ilumi. Uyayazi. Okuthiwa ngena. Uthi uyibuka ha. Yabona le nje inkulu lezi. Inam yonke into yankona inkulu. Athi umnikazi akho don't worry come. And ngalosikhathi iyona ofanele uqale kuyona before ufike kuyena. Yabona uhambe kanje. Uthi ayino ngicela kusondele wena athi awu izwa ngami ayenzani lutho inja wonke. Ani yazi ukuthi lonto ngihlala endaweni eright ngiyanibona. Hayi ngihlala endaweni eright. Athi woza mhlobo wami lalela usabi into abanikazi bayabaziyo ukuthi iyabesaba abantu. Nenje mayikubona inyobozo ithi nawe unyobozo. That is what is happening uma amandla akho ungawazi. Usaba okusabayo naye. No Satan namademon athi maye. Nawe uthi maye. Wonke umuntu walike uyaqothoza no Satan nawe uyaqothoza. Athi Satan hayibo uyavuka. Uyabona mike yavusa ikhandi nje umuntu hayi. Ngabibaba athi ayenzi lutho. Ivusa ikhandi yayilula nje. That is what is happening. Nawe ngisho ngathi yabo njobula endlini namhlanje kusangathi uvusa ikhandi uthi namhlanje uvusa ikhandi uthi Satan maye. Ngoba the devil is in trouble tonight. The devil is in trouble. Ayabuya Mancheba. I am here to announce and declare I am anointed by God. I am the prophet and the voice of God. He's a memesela to the whole world. Ukuthi ayabuya Mancheba. Ayabuya. Ungasahlala phansi. Abazi my brother ukuthi ngalesi sikhathi bethu Samson akadansi into abangayinotisanga. As I'm preaching kube isikhathi eside ibandla lidansa. Lidansela the sound of the enemy. Umethu Satana uyilutho now you say yeah. Umethu Satana ya uzofa uthe inkosi yami. Athi uSathana uyahlupheka uthi maye kimi. Athi uSathana ubuthakathaka uthi yes sir. That is the dance. The devil is playing guitar. Then the church is dancing. Abathi uqedile. Kanti khonta ngayinotisanga. 2021 doing that. 2022 doing that. 2023 doing that. Oh, poor devil. 2024 doing that. 2025 doing the same. Kanti akazi uNkulunkulu shaya calm down. Uthi 3. Uthi 2. Uyabona le message umoya ngcolo uyangitshela ngoba ngishumayela manje. Angishumayeli la kunina kuphela. Nina grace yokuthi nihlangana nayo kwi physical level. But ngiyamuzwa umoya ngcolo le message ihamba ngama waves. The whole church all over the world. Ngiyamuzwa uNkulunkulu ukuthi angenze simemezelo ukuthi mhlaba wonke. Izwi likaJehova uNkulunkulu wethu luyaphakama uphondo lwebandla luyaphakama. Ngiyamuzwa umoya ngcwele is blowing a trumpet. Ngiyamuzwa umoya ngcwele is blowing a trumpet. Arise, O Jehovah. Let all your enemies be scattered. Izwi liveke ezulwini lithi vuka wembatha amandla akho ndodakazi yaseSiyoni.
Where I am, Jesus. Awungikuphi moya ingcwele, ngikuphi? Ngikuphi? Ndodakazi, ngize isandla sikaNkulunkulu. Ngize isandla sikaNkulunkulu. Uyabona, ngizwa lethe kuthiwa a tangible presence of God. Ukukhona kwaNkulunkulu okuphathekayo. Ngazi ukuthi mangilula isandla ngimxhawula ngizoza isandla somuntu. Elamandla agcwele indlu. Kodwa Nkosi kuzobe namhlanje ngijaha ukushumayo. Babani? Kanti 2026 the devil is playing. Wakhikha 2026. Kwaba ne shift. Let the Bible, while Samson was dancing, he was also praying. A shift iqale lapho. Bona babona dance, but it's no longer a dance. It was a spiritual move. Samson we, Nkosi, ngicela ungikhumbule. Ngife nezitha zami ngenxa yamehlo ami. Watshela umfana, khehla ngicela ungibambe ngesandla. Ungihambise la kukhona khona insika. Umnikazi wento uyakwazi ukuzwa ukuthi into yakhe siyabuya. Yabo nje bakushumayela nje okubuya into yabo bayezwa nabayezwa. Bayezwa okubuya into yabo okukhonta yenzekayo bona bayezwa. Hallelujah. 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 Umnikazi wento uyezwa. Uyakwazi ukuzwa uma into yakhe sibuya. Wathi uSamson khehla uyangiphendula uNkulunkulu. Wezwa wathi mezwe uSamson wathi inwele ziyahluma. Amafilisti adawe iwayini. Ayadansa. Wazizwa inwele ziyahluma. Wathi le nto engayithola enkosini nayibuya. Nayi le nto lethi thawula khehla. Lethi thawula khehla. Wathi nayi le nto enganikwa yona. Wathi unayi yankazulo engayithola. Ngomadoda ngathi yiyo lebuyayo. Wathi uSamson ngiyayizwa le. Kwasho ukuthi uSamson. Listen, kwasho ukuthi uSamson akalona uhlobo lomuntu othumezwa amandla. Our waste. What I don't waste powers. Uthemezwa ukuthi amandla abuyile. Wathi la mandla awe function. Wathi akuwona amandla okudlala la. Back to assignment. Ngagcotshwa uba ngibe umnaziri. Ukuze ngidestroy amaFilisti. Wathi this is my last days. Wathi insuku zami lezi. Angifuni ukuguqa ngedolo. I-assignment ngiyibeke eceleni. Wasethi mfana wami, woza la. Khonto sengiyayizwa. Wathi ngicela ungise insiki. Wathi umfana mana baba, insika zani lezo? Wathi zendlu. Wathi ungise la okumi khona lezi lendlu. Wasethi ungicela ubambise isandla samfana wami ngala. Bacabanga ukuthi it's a different dance. But this time usedansa ngendlela enyehlukile. Bamshayela izandla maye insike. Kanti abazi ukukhonta izwayo. Khona abantu esiye kubona sahluleka. Mabe sibona sibuya bathi awunangi lohlulekayo. Kanti abazi ukuthi edaya khona hlumile amandla. uNkulunkulu usorganize lezi inkonzo zantambama lenhloso uyokuhlumisa uyokuzobuyisela inwele kuSamson. uNkulunkulu uhlelele kahle obekade sasihluleka ashile kuye obesasiqotshwa.
Ngiyacabanga uSamson ingoma wayicula wathi ngisiphaka ngiwamke kuwama wabambe insika umfana wathi baba ngiyabonga naye into ebonga uSamson ngibonga ukuthi baba angikufa amandla ami eseyitheni zami. One man said ukuba uSamson akashonga ukuthi ngicela ukufa nezitha zami. Ngabe uSamson waphila emva kwamaFilisti. Ngamvumela ngathi ya man yabo le nto yabuya kuyena yayinamandla ukuthi yenza noma yini. Wathi uSamson ngicela izitha zami zife kusinde mina ngedwa. uNkulunkulu wayezothinta insika musuphuma ngaphandle noma yayizowindla uma sokuthi ungaqondana noSamson ziwele ngapha nangapha indonga salemile. Kodwa uSamson wabona ukuthi no, this is the end of my ministry. Wayesethi kodwa angifuni ukuqhawa ngedolo. Ngishiya praise eyithweni zami. iBhayibheli wabamba insika wayesesho umthandazi. Uma iphusha insika ziphusha uSamson ungakhohlwa. Washo ukuthi ibuyile into. Futhi wayizwa irecharge enkathi ayipush amandla ayidudule insika. Lethi iBhayibheli amaFilisti ayihleli phezulu naye phansi indlu yonke yawela phansi. Kwangasinda ngisho yedwa including amakhosi akhona. Bekufanele emva kaSamson kuqayilwe phansi ngisho iline yobukhosi bamaPhilistines because he died amandla esebuyile. Uthi umbuzo kwesengithandaza, how much more uma uSamson wafa amandla ebuyile kade ehlulekile wafa nezitha zakhe, how much more kwabasazoqhubeka abaphila bese neassignment. There's too much of work ahead of you. And the Lord trusts you. As Pam says that. Ngifuna sithandaze namhlanje. Sehlukana. Ufuna senze a very special prayer today.